Sibari udala inhlekelele ezweni. Lento ikhulumayo uSibari ukuthi umuntu uba umnomzane lapha egane khona ingane yakhe, awubi umnomzane uma ngabe ingane yakho ingaganile, uba umnomzane ngoba uganisile ingane yakhe yagana. Lo nkulumo Sibari ihlanakezelwe. Ayisilona iqiniso Sibari. Bafowethu enhlana sezantsi esizweni sabenguni mina ngokadla betithiza futhi sentombi sabiza sibiza ishumi lenkomo nenkomo nebhudu njalo sibathe bathe kwalena mashinga vashela ngalo kwentaba. Ngizalwa ngipha idlelo njengalipho kusibukadeni yazedlula inkani sizoshona ngalo kweqhuma khala makanda amadoda mpukane zangena. Chala ngithi bafowethu angiphendule inkulumo kaGwazela umcineka uGwazela ke insizwa esencane engendala. Kodwa ke kuyangimangaza ukuthi uGwazela athi ngidukisa isizwe. Kuyihlazo ke okushiwo uGwazela mhlawumbe kodwa ngelinye ilanga uyoza nje azoxolisa phambi kwabantu asho ukuthi uyena obedukisa isizwe njengoba ethi mina ngidukisa isizwe. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe uGwazela ubengaqala kumina abuze ngimtshela angathathi nje ngokuthi ugadla into engeyilutho, ngoba kujwayelekile ukuthi abantu bakithi abamnyama bazi ukuthi uma benezinto noma uNkulunkulu ebaphe amandla ukuthi babe nezinto bese becabanga ukuthi thina singenalutho asazi lutho noma siyinto engeyilutho. Kumbi ke lokho. Kodwa ke ngithi angibuye ngoba ngiyazi mina ukuthi angidukisi isizwe. Awukwazi ukuba umnumzane emzini kayihlo. Awukwazi ukuthi ungathi ungavela uganwe nje uneminyaka u19 uganwe bese uphenduka uba umnumzane. Isigaba nje sobunumzane uqala ube indoda. Isigaba somnumzane asiphoqi. Uma ungazange ube nayo inhlanhla yokuganisa nenhlanhla yokuganiselwa nenhlanhla yokuzala abantwana, akuphoqi ukuthi ube umnumzane. Kodwa umnumzane umuntu organisile oganiselwe. Ibambe la. Buka leya nyama edliwa amadoda endlini isikhathi. Uyibuke leya nyama ukuthi ingane kangakanani ayikwazi ukwenela abantu nje abawu30 nje. Sebebaningi kakhulu kuleya nyama. Isizathu sokuthi obaba mkhulu kuze kuye inyama encane kangaka endlini ngoba babazi ukuthi abanomzana ababaningi. Abantu abaningi amadoda ahlala esibayeni, adla inhloko nomkhono, iyona nyama eningi. Kuze kuthi ngisho ake ngifanekise ngami nje kuba mina ngiganwe kwaMhlongo. KwaMhlongo ke noma ngabe angafika esigabeni soba umnumzana. Uma kuhlatshwe kwaMhlongo bazongithatha bengifaka endlini. Kodwa endlini ngeke ngifike ngidle inyama yabanomzana. Ngizosikela inyama esibayeni kodwa ilethwe ngogqoko endlini oba ngiyahlonishwa ngumkhwenyana, ngeke ngidle esibayeni. Angiyiphinde lento. Singaya kushiyo kuziphi ingwevu. Umuntu onelungelo lokuba umnumzane engaganisile ilo muntu ongena esihlalweni sobukhosi, ngoba khona amakhosi asuke evese engamele yonke imizi. Usho ukuthi umuntu uma engena esihlalweni sobukhosi uyayijomba igaba eziningi ayomiswa lapha ngoba uhleli njengegama lokuthi naye uhlonishwa kangaka nje ngoba uhlonishwa isihlalo. Akuhlonishwa lo nkosi esuke ikhona esihlalweni, uhlonishwa isihlalo ngoba ubukhosi isihlalo akuyena lo muntu. Ingakho ebukhosini ngisho ngabe kuthiwa inkosi iphuza kangakanani, iyisidakwa kangakanani, kodwa isikhundla saso ubukhosi ngeke niyisuse kusona, niyisusela ukuthi iyisidakwa. Ilento yobunomzane ayiphoqi. Into ephoqayo eyokuba indoda ngoba uma ungaganiwe uyohlezi ubizwa ngomfana. Kodwa uma ungena esigabeni sobudoda ningayikhohlisi abafana bakithi. Uma usuganiwe nje uzohamba uyesibayeni. Uma ugejwa inyaka yakhe ikhomba ukuthi hamba uyohola impesheni, ungaganisile, ungaganiselwe, uzohamba uyohlala nabanomzana. Kodwa awuyena umnomzana. Kudatshukela ukuthi usukhulile ngokwanele, awukwazi ukuyongcofana nezingane lapha nesibayeni. Kufanele uyohlala nabanomzana. Kodwa abanomzana endlini bofike bekutshela ukuthi wena awuyena umnomzana. Plus akuphoqi ukuba umnomzana. Ngakho ke bafowethu asibambe nje la. Manithi mina ngidukisa abantu. Ku wrong lokho. Angibadukisi mina abantu. Sibali wami Gwazela angibadukisi mina abantu. Awukafiki wena esigabeni sokuba umnumzana. Kwamina ngakabikho esigabeni sokuba umnumzana ngoba angiganisile, angiganisele.
uma sekugane ezami ingane noma kwaganwa ezami ingane sengiyongena esigabeni soba umnumzane uma zingaganwa ngize ngibe mdala ngiyohola impesheni ngiyodatshukelwa amadoda angibize ngihambe ngiyohlala nawe endlini asikufunde nje ukuthi akuphoqi ukuba umnumzane bafowethu ningenze ngathi into ephoqwayo ningaze niphatheke kabi ukuthi awusengiganiwe bengazi ukuthi ngiyodla endlini kanti angabe yena umnumzane akuphoqi ukuba umnumzane ubumnumzane uyabenzelwa awuzenzeli wena umnumzane emzini wengane yakho injalo nje indaba.